everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi celebrity stories, and today sikhuluma ke ngeindaba ke impela cha ezingimnandi. Sikhuluma ke ngomama ke uWinnie Khumalo owaziwa kakhulu ke ngomculo wakhe weAfro pop. Indaba engena njengamanje ke bakithi kuthiwa ke akasekho emhlabeni, udluleke nje emva kokugula isikhashana. Abezindaba ke baqinisekisile ukuthi ke ushoneleke endleleni ngabo 2 ephuthunyiswa ke esibhedlela, nokutheke mayefika esibhedlela bamchecka ke bambheka bathola ukuthi cha ukufa ke bese kumenele. Mama Winnie ungokuzalwa ke eSoweto, udlule emhlabeni neminyaka engu51, born 1973. She was a mother to Rethabile Khumalo, naye okhona la endimeni yezomculo, and abantu ke bamkhalile kakhulu ke uRethabile ngalesigameko ke esesimehlele unyaka ka2025 uqala nje. Engathi kumoya wakhe bakithi ungaphumula ngokuthula, nomndeni nje wakhe wonke nabangani baduduzeke kulesikhathi esinzima kangaka ke abangena kuso nje unyaka ka2025 uqala. That brings us to the end of this video. Do comment below and share your condolences to the family and her loved ones. May her soul rest in peace. Bye.